Now ubuthakathi abukaze baba into ebungozi. Ubuthakathi bubalekile. 1, ubuthakathi balances nature. Sanibingelela abantu abadala, uTokimoto okhulumayo ngikwi-KZN podcast. Ngimenywe nje namhlanje ukuthi ngizokhuluma ngento ejulile eningayinaki uma kuthiwa nobizo noma kuthiwa umuntu olapha abantu. Ngiyangithi abantu abadala mangikhuluma ngithi mina kunento ekuthiwa i-science. Awukwazi ukuba umelaphi i-science ungayi-understand. Angibali ngesikole ngikhuluma ngabantu abasuke bengenile. Ungenwa kanjani na? Ngifuna ukukhuluma namhlanje nge-witchcraft. Iningi lethu liyayibuka njengokuthi ngithakathiwe, ngilahlekelwe izinto, ngithunyelwa ngezibhokwe, kunjani fine. Konke kuyenzeka kodwa ngicela uqala la. I-witchcraft uma sikhuluma ngayo ngokwesilungu kuyayithiwa i-alchemy. Uyini umuntu ekuthiwa i-alchemist? Umuntu ekuthiwa i-alchemist umuntu oyi-biological concoctor. Kusho ukuthi umuntu othaka amakhambi ahlukahlukene. I-witchcraft has never been into ewububi noma ewubutha noma into elimazayo. From science noma masingabheka nje ngizocala nje uqala kakhulu nge-European culture ukuthi ama-alchemists vele kwabantu ababekhona. Kodwa into yakhona yasuke ya-confluta kakhulu indaba ye-religion. Uma ngithi ya-confluta kakhulu ngisho ukuthi kwasuke kwadungeka amanzi somewhere. Abantu ababene-science e-deeper than abantu babeyifuna ngalesikhathi bethi bafuna i-religion, bafuna i-power, bafuna i-spirituality, bafuna i-consciousness noma bafuna i-understanding of the being ekwakuthiwa uNkulunkulu. Base bathi laba ngathi ba practice i-witchcraft noma i-science yabo is much more advanced than yabanye. Sicela ukubazi ukuthi obani benza njani. Ngizokhuluma ke makukhuluma ngesikhathi se-Spanish Inquisition. Dala kwakunabantu ababezingelwa amaKristu. I-Christianity nje masingaqambelana ngabantu abadala sikhuluma iqiniso. It was founded on the idea of listening abantu abanamandla kukhuphula labo abacabanga ukuthi bane religion engcono kunabanye abantu. So ngizoyibamba ka history ngibambe ngala kwa science futhi mase ngibuyela nowadays ukuthi kwenzakala namhlanje. Angiqale la u-witchcraft manje siyayisithi i-witchcraft practitioner noma i-adept yama dark arts. Kusho lo muntu lona makuthiwa uyathakatha. So thina lokho kumnyama ugugile uhlala namakati noma uhleze yedwa kanje so ungithakathi. Wonke umuntu uyathakatha. Ukuthakatha abantu abadala baqala la. Uthakatha ngoba kunama energies beyond you asuke ekungenile. Uma engena asuke esamona noma asuke ecela i-attention yakho for what purpose and what end. Basuke bethi labantu laba kunesipho esinaso. It's very scientific. Awukwazi ukuba umthakathi unga-understand 1 the elements of nature. Kusho ukuthi you know ukuthi there's flora, there's fauna. Uflora yini na? Ihlahla, kube itshalo, kube imifula, kube nananani. Bese kuba no fauna. Sesikhuluma ngezilwane, sikhulume nananani. Yonke into sikhuluma ngama elements of nature. Lokho sibiza ngokuthi i-biodiversity noma ecosystem within which yonke into eyi-energy esebenza kuyona. Now, umuntu ekuthiwa ungumthakathi, lo muntu usuke ethakathi, kusho ukuthi usuke egogodile kule skill lesisobuthakathi. Now, ubuthakathi abukaze baba into ebungozi. Ubuthakathi bubalekile. 1, ubuthakathi balances nature. Uma usuka uya olwandle kuthiwa kunama high noma kunama low tides. Kusho ukuthi the moon which acts as into balance equilibrium yomhlaba. Kusho ukuthi kuno uma kuthiwa kwa business for example khona into ekuthiwa equilibrium. Imuni ngizobeka into enjalo. Ngala phezulu kuthiwa awuyenzi profit, ngala kuthiwa uyenzi loss. Umthakathi umuntu osuke ebalansisa izinto. Bayakhala abantu abaningi bathi manje emhlabeni sina close to 7 billion or more yabantu emhlabeni abakathakathi basebenza la. Awukwazi ukuthakathwa uma idlozi lakho lingavumanga. That's 1. Number 2, awukwazi ukuthakathwa uma ungangenwanga noma ungaphiwanga iskill. Ubuthakathi buyiskill. Awukwazi ukuthakatha if nature wena as umthakathi you become a nature bender. Uthakathi umthakathi akakwazi ukuphasa makuthi kunemvula. Umthakathi akakwazi ukuthakatha makuthi la ethakatha khona izitshalo noma izihlahla azikho ningi. Umthakathi akakwazi ukuthakatha uma ukuthi indawo asebenzela kuyona kunama elements amphazamisayo. Indawo enamanzi amaningi akuthakatheki kuyona. Cela ukubuya ka science. For you ukuthi uze uthakatheke kusho ukuthi emzimbeni wakho uma sothatha nje umzimba womuntu, right? Abanye benu bazokwazi ukuthi kwaba nento esikhathini kuthile kwathiwa iBhayibheli lakhiwa in 7 days.
iBhayibheli was never made up of 7 days. Kwakhulunywa ngama 7 chakra points. Kusho ukuthi ukwakheka komuntu was made up of 7 glands. Ngeke ngwabale wonke. Kodwa ngizoqala nje ngawu 3 abalekile. Ukuze uthakatheke kudingeka i-root chakra ela enyaweni, mase kuba i-crown chakra ela ekhanda. La ekhanda ngizofocusa khona kakhulu. Uma uthakatheke oqala kusho ukuthi la ekhanda lakho eBhayibhelini safunda kuthiwa kunento ekuthiwa i-temple. I-temple ile structure esilase ekhanda noma samathambo. 1 kune-hypothalamus gland. Number 2 kune-pituitary gland. Okwesithathu kune-pineal gland. Ewu-3 abalekile. I-pineal ngizofocusa kuyona kakhulu. Uma i-pineal gland ila ngibeke kakhulu lokhu ngabasibomu ngoba lokhu kuvimba ukuthi into engiyibonayo noma engikhuluma noma engifisa ukuthi niyifunde ngami kungabe into enzoyibamba mase niyayithwebula. I-pineal gland ibalekile ngoba uma kushisa ilanga liphumile, ilanga 1 likhipha into ekuthiwa i-solar radiation. Uma likhipha le solar radiation le kusho ukuthi kune-energy eliyikhafulayo. Uma uphuma emnyango uya elangeni mase uqala ukugqunqa isikhumba, kunento ekuthiwa ama-copper enzymes aphakama kuwena ngoba phela safunda ukuthi kunento ekuthiwa i-Holy Trinity. Yakhiwa in the Holy Trinity. 1 kunama-neutrons emzimbeni womuntu. Number 2 kunama-electrons. Number 3 kunama-protons. Now uma ilanga likushisa isikhumba siqala ukugqunqa, isikhumba sakungathiba dark, lokhu esikubiza ngeskin noma isikhumba kapa lihlalo kaSisuthu abanye bathi i-epidermal tissue. Now masune epidermal tissue la kusho ukuthi lento le esuke ithinta noma ikhuluma nelanga, umzimba wakho usuku responda vele ngoba la ekhanda ngithe kune temple lana, i-pineal gland yakho uma kusemini fanele uchame, fanele udle, fanele uqabule, fanele ugibele itaxi, fanele uavoid imoto emgwaqeni, fanele ubheke izitha ubaleke uma kuthi i-adrenaline gland yakho iyasebenza. Lokhu kuphakama ngoba uma lama glands akho ephakama la, ama-copper enzymes, right? Uma sephakama emunca ilanga, i-electromagnetic rays noma i-solar radiation yelanga, ila lento le isuke isimunca ilanga khona le energy yona ngoba phela kunama-protons. Ngithe kunama-protons, kunama-electrons, kunama-neutrons. Ama-electrons akho ngoba umuntu nomunye singasibona isikhumba esila, umuntu omunye nomunye uwugesi. Uma lo gesi usuphakama la umunca ugesi welanga with solar radiation, and then iyayithuma lento ngama-tissues akho iyiphose ekhanda. Mayifika la ekhanda kube nento ekuthiwa yini na i-pineal gland. I-pineal gland uma kusemini ikhipha i-serotonin ngoba you are serious, you need to be alert, you need to be awake, you need to be active. Uma kusebusuku after 10 kunento ekuthiwa i-melatonin ngoba fanele ngabe umelo. Now umthakathi akakwazi ukukuthakatha ngaphandle kokuthi athwebule i-electric noma i-solar energy yakho. Why umthakathi mayefika kuwena athi mayefika kuphakamisa iziqu zoboya, mase kuphakamisa iziqu zoboya, why umthakathi mayethi mayekhuluma into uyizwe ngoba your natural faculties noma ama-sensory nerves, meaning you can smell into engasile mayefika egcekeni, you can see into engasile, you can hear into engasile, you can feel into engasile, you can even touch it. Now umthakathi usebenza la amanzi engekho khona, kodwa umzimba wakho the more kuphakama lama copper enzymes lawa isikhumba siba dark, then umthakathi thrives. Now igazi lakho lingena phi na ebuthakatheni? Uma lo muntu ekuthakatha ngoba phela kunama red kube nama white blood cells egazini lakho. Uma umuntu ezokuthakatha fanele athwebule amasosha omzimba kuqala, kodwa he alerts noma she alerts ngoba ubuthakathi kakhulu has been ascribed to femininity. Why ubuthakathi fanele ascribe to femininity? Ngoba abantu besifazane kwisibeletho sabo la kunama ovaries la kwisibeletho sabo yilabantu abane power ye life ne death. Now abantu abaningi abaphiwa isipho noma the science of ubuthakathi kuba abantu besifazane, but it doesn't always work that way. Now uma kuthi uyathakatheka ingoba 1 kusho ukuthi ama endocrine system akho kusho lama gland wasemzimbeni asuke ene imbalance thizeni. Ingakho thina belaphi noma izinyanga uma sizokugcaba asikwazi ukugcaba without touching the 7 key component glands asemzimbeni wakho. So kugcaba la ekhanda kuqala, crown chakra, sigcabe la sivile itempele yakho, sigcabe la kune thyroid gland, sigcabe la kunama adrenal gland, sigcabe emadolweni, sigcabe enyaweni kwi root chakra.
So abantu abangathi mabebona umuntu noma bezwa kuthiwa khona umuntu othakathayo kanje kanje bathi hey umthakathi uyamosha umthakathi wenzani. Those people are critical ngoba uma ungathakathiwe awukwazi ukuya kumelaphi uyothi nginenkinga ngivaliwe nginamanzi amnyama into zami ilahlekile hey nginesinyama nginesigcwagcwa ngineyikhubeko ngineyifunga neyiqalekiso kanjalo kanjalo. Ngoba the moment uya kumelaphi then kuphakama inina kuphakama idlozi lakho. Amadlozi then become electric entities afika kuwe. Idlozi ngeke walibona ngeso, ngeke walizwa ngamadlebe kodwa uzozwa kwi-energy yakho ukuthi khona into eshintshayo emzimbeni. Uma ishintsha lento lena ngoba umthakathi has served their purpose, which is to connect abantu uma kune disconnect. Now in them doing so, it means then witchcraft ayikwazi ukusebenza ngoba nabo ukuze bakuthakathe bayathandaza. Awukwazi unqoba umthakathi ngomthandazo. Number 2, awukwazi unqoba umthandazo ngokuthi ngemanzini. Lawo manzi mawuya kuwena fanele kube nezitshalo ezithizo oyisebenzisayo ngoba umzimba womuntu is made up of what we call biochemistry, biology, physiology, mase kuba ne-chemistry. That's why abanye abantu makuthiwa baya-acta kuthiwa uzibani bani nozibani bani bane-chemistry. Kusho ukuthi kune-confluence noma kuhlangana ama-chemicals, ama-dopamines, ama-endorphins, mase kuba i-serotonin. Ethi mayihlangana yonke mase ukuthi wena I have loved someone noma I am in love with noma I'm attracted to. Cha, kusuke ukuhlangana kwama-chemicals. Nomthakathi mayizaza kwena uyakustadisha Qala abheke ukuthi i-endocrine system yakho Qala kusho ukuthi ama-glands akho ami kanjani. Abheke i-neurological system yakho ukuthi igazi lihamba kanjani emzimbeni. Okwesithathu mase bheke ukuthi ukuze ngimthakathe lo muntu kahle kahle i-energy field yakhe noma i-aura lento thina belaphi esifike siyihlole Qala. Ngoba la kune-halo, basho njalo abantu abakholwayo kuthiwa kune-halo okanye umqhele ongcwele phezu kwekhanda lakho. Uma lo muntu ezokuthakatha fanele abheke Qala ukuthi umqhele wakho uqhephuke kuphi mase yangena. Uma kukuthi une-weak thyroid gland, sizozwa abanye ozakwethu kuthiwa use-lesbian, use-gay, use-homosexual, use-transvestite, use-pedophile kanjani ngoba i-thyroid gland yakhe ayisebenzi kahle. Awukwazi ukuthakathwa umuntu ongak-understand ukuthi physiologically ushoda kuphi. Biologically yini efanele ngabe yaphakama kuwena, biochemically yini ekufanele ngabe siyayibheka siyihlunge kuwe. Ingakho sithi masindlisa amagqobongo sithi wena uzile kumina kodwa kunezitshalo ezidingeka emzimbeni. Asibheki wena, sibheka lento esemzimbeni which is chemical, which is electric ngoba ultimately uma uyodla amagqobongo kumuntu noma uyolashwa ubuthakathi fanele babheke ukuthi biologically yini eshodayo Qala. Uma sebeyithola lento eshodayo kuwena mase beyabheka ukuthi okay scientifically yini esingayiboleka ku mother nature ngoba ngithe kune biosphere. I-biosphere ngithe iphatha uflora, ufauna, mase kuba i-ecosystem within which lento esebenza khona. Khona intaba, khona amanzi, khona ilanga, khona umoya. Angithi sithi ama-4 elements of nature lawa. Kodwa uma usuza kumuntu uthi ngithakathiwe lo muntu fanele ngisho kuthiwa i-science akayifundanga. Awukwazi ukuba umelaphi ungayi-understand i-science ngoba once you understand the science usuyaphila. Ukuphila kwakho is linked to the degree to which you assimilate into lento scientific noma the degree to which you separate from your essence. Now your essence is built based on what? Masiphila emhlabeni kuye kuthiwa ngiphahlele idlozi lasemkhathini. Yini umkhathi? Umkhathi ngokwe-science sithi ilento ekuthiwa i-ionosphere, which is the umbrella le esuke ibambe yonke into efanele iphilisa abantu. Now kule umbrella khona ama-stars, khona i-moon, khona ilanga. Ingakho ama-Christians azothi mayethi manje banephasika bangcwelisa ilanga. That's why kwakuthiwa the Son of God. Izolo noma Sunday or Saturday ama-Muslim kade qeda fast. Uma ubheka ama-Muslim churches or mosques wonke ane-crescent moon kusho ukuthi bangcwelisa inyanga. Uma uzobheka abantu abathi bakuyi-religion ye-Judaism nayo ihlukene kaningi, khona ama-Ashkenazi, khona ama-Sephardim, khona nabo bani bani, bona bangcwelisa i-star. Kusho ukuthi all of us as electric being singcwelisa i-constellation or the ionosphere. Awukwazi ukuthakatheka bantu abadala uma kukuthi i-science yakho uyayihlambulula ngani na? Ngamanzi asolwandle. Ngoba amanzi asolwandle uma inyanga ishaya khona ebusuku ngo-12 kuya ku-3 they balance umhlaba. When uthandaza ngo-12 kuya ku-3 kuthiwa thandaza ingoba idlozi lasemanzini lisuke liphakeme. Lini idlozi na? Kusho ukuthi the electric entities noma labantu abaphila ngaphandle kwalo mkhathi esiphila kona ngoba phela before uzalwa lo mzimba owu-inhibitayo noma owu-colonizayo
is colonized by an electric person. Ingakho uma kuthi uhlangana nabanye abantu uma ezamula nawe uyazamula kungani na ngoba your third eye is active. Kusho ukuthi you are telepathic. Kusho ukuthi uyakwazi ukuyibamba inkulumo from umuntu ongale ezamula na uyibambe lenkulumo iphile iphase kuwena kodwa konke lokho akwenzeki uma kuthi your digestive system is in disarray. Lento ngithi endocrine system ama gland akho are corrupted. Thirdly, the environment within which you live, either kusekhaya, kusesontweni noma kuphi izinto ozihabulayo ngokomoya ziphazamisa into oyiyona. Ingakho uma uthi uyabheka uma kuyiphasika amaZion uma wonke ezocula iculo elilodwa ngathi ne element noma linama chord depression, already you are hypnotized into that state. Kodwa uma uya koshaya izandla esibabiza ngama charismatic, uma beshaya isigubhu bashaya upiano umfundisi amemeze, you are hyped up ngoba uthatha la kuma adrenaline gland. That's why kungafanele kulale nomuntu wesifazane ungazange umudlale ngeforeplay Qala ngoba le foreplay iphakamisa ugesi wala ama gland ala kuyena, which is what we call ama ovaries. When uzomkhiphela ama sperm ducts akho asuka la Qala athi mayingena yena vela sekhanda ugesi enough ngoba human beings are electric entities. Ingakho ubuthakathi sithi it is a very deep science kodwa inama terms and conditions angeke way understand if ukuthi awukho erudite, awukho astute and you're not learned or well researched kulezi zinto lezi. Uma ungifuna ngiyatholakala emhlabeni waJesu Nkosi yami, ngiyadlala. Ngihlala KZN secret location, ngikhona ku Facebook as uToki Mohoto, ngikhona ku TikTok same name, ngikhona Instagram same name. Ngeke ngikhiphe inamba yami for purposes of my own security and that of my children. Ngiyabonga abantu abadala.